Yebo mfethu, okusho ukuthi vele la kumaskandi siney'nkinga zethu nje zeminyaka. Akufuni ukulunga kahle lapha kumaskandi. Lapha kuyisolezwe kubhalwe i-post ethi igoqwe kabi impelasonto kubathandi bamaskandi kubulawa umculi waseMnambithi. Kunezinsolo zokuthi igcwensa elihle lithelwe ngoyabo lwezinhlamvu eziyisishiyagalombili kwelinye lamajoyinti ase-Alexandra eGoli ngezintathakusa zangesonto. Emuva kokungaboni ngasolinye nabaqaphi bakule ndawo. Nomandla Chris laphana ku-YouTube, hhayi ku-YouTube njalo ku-Facebook. Uyaluqinisekisa lokho udaba ukuthi ngizokuthola kwenye ithaveni e-Alexandra eGoli umculi othize ngamaskandi ufike notshwala bakhe. Bamtshela ukuthi abungeni utshwala bangaphandle baxabanile kanti uzodutshulwa ngo-8 bullet wonke ashona. Lowo mculi kuthiwa owase-Lady Smith kaHlathi e-KZN. Bakhona abalazi kangcono lo daba, right? Hey bafowethu, asazi. Impilo yethu isengcupheni, impilo sekuwubalo ukuyithatha. Kahle kahle nje sisenkingeni. Izinto esasiyibuka kudala, sibuka u-apartheid, sibuka ini kulwela lelizwe. Engathi kodwa impilo yomuntu namanje ayihlonishwa, ithathwa kancane. Lokhu okwenzakalayo kwenzeka kumaskandi, kwenzeka nje kumuntu nje. Kungasisikhona ukuthi umaskandi, umuntu ney'ngane nengoduso nabakubo akade bebheke elikhulu kuye ukuthi khona izinto asazoyizuza, avuse ikhaya, abe indoda, acule kusasa, adume kakhulu, naye ahlonishwe, aphaphiswe indawo yangakubo. Lokho ngeke kusenzeka. Isimo esenzakalile laphana. Le mpilo le esiyiphilayo esikhathini samanje isiwubala, ayisasho lutho komunye umuntu. Sekulula nje komunye umuntu ukuthi avele athathe isibhamu akulimaze kuphele kanjalo, kungabi nama-consequences. Amathaveni yebo aney'nto zakhona ey'thize, abaqaphi nani nani. Kodwa-ke bese kuyini kanti le besiyenzeka eze ukuthi kufike lapho ukuthi sengaze kuthiwa 8 wonke umuntu. Ubengamthuzi phela lo muntu loyo. Bebengaxabani, ubela impi ethize eyaziwa uyena. Udaba oluphelele asilazi. Nathi nje sikuthola lapho kuyisolezwe liyakhulunywa ey'nkundleni zokuxhumana. Abantu badlulisa amazwi enduduzo, ukuphatheka kabi. Nanokuthi nje kumaskandi lokhu kusilandela nje leli gazi, lokhu lisilandela into lethi kumaskandi. Akujabulisi, akumnandi neze. Umaskandi uma kunjena-ke bafowethu sizophelelaphi, sizoshonaphi? Because into yakithi leyo maskandi. Ilapho sijabula khona sibona abantu bakithi becula umculo wesintu ngesinguni lesi abantu basi-understand-ayo. Uvuka amakhaya, uma kunemigcaco, kunemvalelo, uculwa izingoma, kodwa uma lokhu kwenzeka izinto kanje ngaphandle komculo, ngale lapho esuke siphila khona, akujabulisi neze. Bafowethu ngiyacela ngane zakwethu ukuthi-ke kwesiyihlele indlela esenza ngayo izinto. Singathathi izinto ngesinxele, singathathi izinto mawala. Ney'nsizwa zakithi ey'sencane ey'culayo ey'safisa ukuba abantu abathize abakhulu abahlonishwayo endimeni, nazo azehlise kancane izinto ey'fuze uphuzo, kube nendlela abazokwenza ngayo izinto. Noma-ke bengehlisa kodwa usuke ungazi ukuthi kuzokwenzeka into enje. Sekubhongela nje emswaneni nami lokho engikukhuluma ukuthi iy'nsizwa zakithi nazo zinakho lokho ukuthi zizizwe zinamandla uma sekunento ewuphuzo olusemzimbeni. Akusiyibheke ingane zakwethu, akusekuhle ngampela, akusajabulisi. Sizama ukuvika ngapha kuzwakala lezi ndaba ey'thize. Sithi siyabheka ngapha sekunezinye iy'ndaba. Okusho ukuthi lapha kumaskandi ukujabula angeke sikuthole. Uma kuphela lokhu kuzoqhamuka enye i-debate ethize ezokhulunywa ibeka abanye abantu engcupheni. Idelisa abanye abantu abahlonishwayo endimeni. Abaculi abadala bayathuka. Igenge encane izwa mshini, izezile umathanda, ifuna ukuhlonishwa ngenkani. Asazi ukuthi kuzophelelaphi, asazi. Kodwa bafowethu amakhaya basasidinga.
emakhaya bazi ukuthi sihambe sayozama emagoli koThekwini ngoba siyozama impilo engcono ukuze amakhaya sibuye sizowashintsha. Kuney'ngane ey'fundayo ey'ncane ezazi ukuthi ubaba uyosebenza uzobuya ubaba. Uma ungasabuyi leyo ngane leyo izokhula inesilonda esibuhlungu eminyaka. Asibheke bafethu indlela esenza ngayo, sicophelele lapho sihamba khona, sigweme nokufaka abazali bethu ushukela ngoba sibakhuphula ushukela ngalezi zinto esizenzayo. Kumele ngabe yithi sincoba abazali bethu, not ukuthi abazali bethu bencobe thina. Salikhuza lolo laka lolo oluvelayo ney'ndawo ey'bhedayo siy'gweme. Abantu abanay'nhliziyo kulezi ndawo lapho. Imigulukudu emidala. Umuntu wazi ukudubula 8. Lowo muntu lo uyabona ukuthi ugalakajani kade waseyenza lento. Akusikhona ukuthi ukuthusa lokho. Ukuthi umuntu akangeni lapho sekungaliwa kufike lapho. Siyazi vele ukuthi ukukhuluma kuya escalate kwesinye isikhathi. Umuntu uma ekhuluma umkhuza ekhombisa inkani ke igenge lena-ke iyayihofa inkani ayidlala. Kodwa manje kusizana uma kuzokwenzeka izinto ezinjengalezi. Akusisizi bafethu, akusikhulisi, akusisi indawo. Umculo wamaskandi mnandi kabi bafethu. Iyona genre ekhula ngesivinini. Kodwa lento yenkani nani nani lokhu silandela, lento yegazi lokhu silandela. Kuyogcina kunzima bafethu ukuthi lo mculo uculeke ngendlela kuyona yona uphakame. Ngoba ziningi igeme ethola khona. Ngithi nje emndenini walensizwa uMdududu okubehlelile akuyona into enhle ukuluza ingane, ukuluza umfana ozovusa umuzi enze izinto ezinhle ekhaya. Nani insizwa yakithi lapho enikhona asibhekeni lapho esinyathela khona ukuthi sinyathela kanjani. Ngiyabona selehle.